Sanibona, ngaphambi singene kwivideo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando nesikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisupporte njalo ngokubuka amavideo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwivideo namuhla. Emveni kokuba uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi enze i-media briefing ngomhla ka-6 kuJulayi 2025, uChris Excel kanye nabathize bahlangana ku-X bathi no abamkoleka imali bazomthengela noma inkomo for ukumbonga nje isibindi abenaso ngoba leli gxatha lithathile ubeka umsebenzi wakhe engcupheni. Yebo, abantu bakwenza lokho ngempumelelo. Okuthe ekugcineni mase iy'nhlelo sezenziwe zonke zokuthi inkomo lezo zithengwe zifinyelele kuye, uGeneral Mkhwanazi wayese ecela yena ukuthi ayithathwe leyo mali leyo ifake esikhwameni. Lesikhwama lesifundisa iy'ngane abazali bazo abasuke bengamaphoyisa kodwa asuke efele emsebenzini. Kwaba into enhle kakhulu. Ilapho kuGeneral Lieutenant General Shadrack Sibiya avela nento ukuthi kunabantu abafanda uGeneral Mkhwanazi. Kulokhu ke kunesimemo asikhiphile ngisibona izolo asikhiphile uGeneral Mkhwanazi lapha mema khona abantu. Sizokhuluma ke ngalolo daba. Sizokhuluma ngaleso simemo leso sika General Mkhwanazi sobe singomhla ka-27 kuNovember 2025. Kodwa ngithe ngaphambi basingene nje kulolo daba asilwe kunanto udaba. Deputy Minister wamaphoyisa uPaul Boshielo u-encourage amaphoyisa noma ugqugquzela amaphoyisa ukuthi awazi-defend ngako konke okusemandleni wawo uma ngabe bebhekene nempi noma be-attack. Sizoyicaphuna ivideo yakhe kodwa ebalulekile lo mlayezo awudlulisele emaphoyiseni ngoba amaphoyisa uma engazivekelanga wona kusala kube nezintandane lezo kufuneka ifundiswe. Yebo, zingafundiswa kodwa zobe zinsamdingo ubaba wazo, zobe zisamdingo umama wazo. Futhi igebengu uma sikhuluma iqiniso iphatha inhlokohlela zezibhamu. Ibhamu ezinkulu kunalezi eziphathwa ngamaphoyisa. Phoyisa ubona liphethe isibhamu esincane, igebengu iphatha ibhamu zangempela. Ngakho ke uma kwenzekile amaphoyisa adibana nezigebengu ufuna nawe enze ngakho konke okusemandleni ukuthi ayavikeleka. Kubhlungu kabi ukubika ukuthiwa iphoyisa lidutshulwe lisemsebenzini ekubeni vela amaphoyisa ayashoda. Vela amaphoyisa ayashoda. Futhi ke nokubulawa kwezigebengu asikugqugqumezeli. Kodwa ke uma kwenzekile zakhipha ibhamu okwenziwa ngamaphoyisa lawa ase-KZN sesike sakubona, ngikushayela ihlombe mina ngoba izigebengu nazo futhi ziyazi ukuthi uma ufuna ukuphila noma ufuna ukuthi ungabi nankinga, mawufuna amaphoyisa ase-KZN comply nje uboshwa, angeke ube nayo inkinga. Kodwa wafuna ukuba isigora wakhipha isibhamu, hayi bazonza isiqiniseko sokuthi uyahamba emhlabeni. Nangu-ke u-Deputy Minister ukhulume kanje. Worker nasi na wa social development, and then nasi na Minister wa Education or Deputy Minister wa Education. Kile ka ba MEC wa Education mara ke yena ke tle ka ball pen mo. So nna thuli ya ka ya mmereko le tseba botsa kere le lebelle dinoka tsa banna ba le fatla le bontsha my tool of work. A gona le podisa le ile gore le tlo tlhokofala le tshwere tool of work la nkwa ke re officers a one community o lo rotlana na gore na o tla betha le podisa e ka se kgonege. You use your tool of work. Re tla seka skywara re tla iseka wena o nagana gore tlo ralwa ka maphodisa a rena la nkwa ke re le tool of work asilina mapolisa social development le maphodisa a South African Police Service baba mandate under the Constitution number 205.
angeke ngiyihumushe lenkulumo yakhe ukuthi thini. Abantu funeka bafunda ama-language. Ama-language la eSouth Africa ay-11 official languages. Abantu abaziphi isikhathi sokuthi bafunde ukukhuluma izilimi zabanye abantu. Ikakhulukazi angiyeke kuzoze kuthiwa sengithe. Kodwa nje into ayishoyo ukuthi bangavumi ukubulawa nokulinyazwa bephethe ithuluzi leli abasebenza ngalo. Lento ngisho ngoba kulamaviki aphelile eNorth West sike sabona umphakathi uhlasela amaphoyisa amabili. Wagcina omunye ubhuti eshaya iphoyisa lowesifazane ngoba bezama ukuvikela umuntu obekufuneka aboshwe. Iphoyisa elinye laze labiza i-backup. Lo muntu uphethe i-pepper spray, lo muntu uphethe isibhamu, akenzi lutho. Uhlaselwa umphakathi. Ingakho ke exwayisa ke lo mama ukuthi ningayivumeli lena. Ngiyakhumbula kwenye video ababuza uGeneral Mkhwanazi ukuthi are you encouraging amaphoyisa ukuthi awabulale na? Wathi yena cha. U-encourage amaphoyisa ukuthi angafe phethe isibhamu. Yona nje into ayisho. Wathi no, we encourage ukuthi bangafi bephethe isibhamu. Sizodlula ke manje sibuyele odabeni esiqale ngalo sesimemo esikhishwe uGeneral Mkhwanazi oyi-Provincial Commissioner yase KZN. Invitation Provincial Commissioners Golf Day in support of the SAPS Education Trust. U-Provincial Commissioner wa SAPS KwaZulu-Natal uzobe hoste i-SAPS Golf Day. Lena i-event onhloso yayo ukuraise ama-funds for i-SAPS Education Trust. Lesi isikhwama esifundisa izingane zalamaphoyisa asuke efe in the line of duty. Babhala imessage ke labathi tee off for a great cause and make a difference in the lives of children of SAPS members who have lost their lives in the line of duty. Imininingwane ke imi kanje. I-event izobe ngolwesine la ngomhla ka-27 kuNovember 2025 ngo-8 ekseni eRoyal Durban Golf Course. Initiative enhle kakhulu le ukuthi ba-raise ama-funds. Ngijwayele ukubona kosopolitiki yibona abanokwenza. Sengake ngayibona nje ANC ngeJanuary 8 ngesikhathi babelungisela iJanuary 8 uPresident Cyril Ramaphosa nabantu abathize babehlangene kusuku lwegolf lapho bezama ukuraise khona ama-funds. Ngaphinde ngayibona futhi MK Party ke yayihosta Jacob Zuma ngazi babe raise ama-funds for in. Kuyi-initiative enhle ngoba ngathi kuthengwa amathikithi nokukhompyutha lapha imali indlela nje ukuraise imali ukuze izokwazi ukuthi isikhwama lesi silekelele ekufundiseni izingane zalamaphoyisa adlule emhlabeni esemsebenzini. Initiative enhle kakhulu le. Ngosuku ababehlela ukuthi izothathwa le mali leyithengwe inkomo wenza ivideo uGeneral Mkhwanazi lapha akhuluma khona namamember omphakathi kakhulukazi uChris Exen nalabo babe kolekile ukuthi yena njengomuntu osebenzayo uyayithola isalary futhi ucabanga ukuthi yenele kodwa uyacela ukuthi ithathwe le mali ifakwe kulesikhwama wakhipha ne-account wathi nabanye abantu abafisa nje ukufaka lokho abanakho esikhwameni bangafaka kuleyo account leyo. Ngeshwa ke bengayipreparanga le account bengizoyifaka la before ngizorecorda le video. Manje uma ngase ngithi ngiyoyicinga kuzongithatha isikhathi. Nengixolele mhlambe ngelinye ilanga. Lathi khona abantu abanako bangafaka noma imalini abanayo kuvumelekile ukuze kufundiswe abantwana laba abazali babo abafe in the line of duty. So ngilishayela ihlombe leli gxathu abalithathile. Ngilishayela ihlombe. Uma umholi ke ezinye zezinto lezi kufuneka uzibheke. Ngoba uma umholi ufana nomzali. Umzali kulezi ngane. Naye uma ngathiwa kwenzeka into efanayo ubengalindele ithe zakhe izingane istate isiqhubeke sizinakekele. Yingakho ke thatha leli gxathu lokuthi abenze golf day lapho nje bezo raise khona ama-funds. Ngicela ukuze ukuphawula kwakho la ku comment section ngizwe wena ukuthi ubona kanjani. Angazi noma sengena kuqaphela na ukuthi lokwenza kaGeneral Mkhwanazi kuyayifaka incindezi ko-Provincial Commissioner abanye. Ngikusho lokhu ngoba
angikaze mina nje ngokwami ngabona kune event enje. Njoba ngithi mina ngeke ngayibona kosopolitiki. Kodwa angikaze ngayibona emaphoyiseni, mhlawumbe biba khona ukuthi umuntu benganaki. Kodwa angikaze ngayibona. Lento iyayifaka incindezi izogcina yenze sibone sengathi abanye o-provincial commissioner abasebenzi. Kufanele baphakamisa amasokisi ngoba kuzoba sengathi abasebenzi. Yabona imessage ekhulunywa yilo deputy minister. Awu-provincial commissioner bezinye indawo abayikhulumi le language. Kodwa KZN akekho umuntu uyabona nje mayikhuluma uminister uvela reference nge-KZN ukuthi KZN wenza iphutha nje wakhipha isibhamu wasibhekisa emaphoyiseni wona azokudubula kubulala. Wona azokudubula kubulala. Angiyibambe le video. Ngicela ukuza ukuphawula kwakho. Mina nawe bese sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.